Hey, Kilonki, iyabheda lento leyo ngabi nalutho mfowethu. Yabo, sengisaba nje nokuhlangana nabantu engangifunda nabo phela. Ngoba ube ngibuza ukuthi ngenzani. Uyabona nje mfethu, hey, yazi vela ngenza imix yabo. Ingakho fa ngiqinise kakhulu kulento engiyenzayo. Sukela namhlanje ngifuna ukurap engathi ngiyahlala. Ngisho konke okugcwele kimi lisale empty nekhanda. Lokho engiyile kuyolamula ukuba kuthebha kwedladla kuyokwehla ubhema nezihlahla maybe ngiyeka nenhlamba mhlakuphela indlala. Dala yazalula isizukulwane esisayukhala ukhala okwaqedwa ngendanda indanda eshiya umfana ekuhlaza. Siphila kulabanyala kodwa sisenandaba sikhululeke khona shizila buka iningi linemkhaba. Sihleka ungasabi nami ngisazokuhleka ungakali and mase ngikuhleka ngiyacela please ungangithakathi. Ngifunga ngiyagomela kuyochitheka igazi kuyosineka umfazi kulala uyaci ngidedela amabhazi. Funa ukubabulala ngepeni nephepha isona sikhali sokugqekeza mabezama ukungivimbela. Cause lyrically ngirich financially broke amaphazama yakhokha ngama-fans la kumina wakhokhi. Hayi man, funa ukuphila kwami kungikhokhele. Funa ukuphila kwami kungikhokhele. Nami ngifuna ukuphila kwami kungikhokhele. Funa ukuphila kwami kungikhokhele. Funa ukuphila kwami kungikhokhele. Funa ukuphila kwami kungikhokhele. Nami ngifuna ukuphila kwami kungikhokhele. Funa ukuphila kwami kungikhokhele. Ngifuna ukurapha kungikhokhele. Ukushaya ibeat, skits, voice clip, intro ne-outro kungiholele. Ukubiza igama lami engomeni yakho kube imali. Ngifuna ukukhokhisa noma skito mabe ngicela igazi. Ngifuna ukuba nentwana kwami kungikhokhele. Ngikhonto konke nokuyiphipha kwami mibhoshele. Ngifuna ikhulu ibe indoda phambi kwami ngiyibonele. Ngihole ngokuyishaya isifuba ngithi ngiyigonele. Ngifuna ukuhlupha kwami in future ngenje legend. Okwamanje ngifuna ukuhlupha kwami ngenze ngihlezi ngebank. Ize ngincomeka ukuhlonishwa ungenamali but ngifuna uku-add 0.5 kule route likwi-account yami. Ngale nkanyami ngibhadale ngokuthi ngisibhanele. Ngenza izinto ngayo zenzeke ngingafani nesele. Ngifuna ukuqumbela into ekhona hayi amahhala. Ukuphila kwami mhla kwangikhokhela ngiyoba nelunda nomkhaba. Funa ukuphila kwami kungikhokhele. Funa ukuphila kwami kungikhokhele. Nami ngifuna ukuphila kwami kungikhokhele. Funa ukuphila kwami kungikhokhele. Funa ukuphila kwami kungikhokhele. Funa ukuphila kwami kungikhokhele. Nami ngifuna ukuphila kwami kungikhokhele. Funa ukuphila kwami kungikhokhele. Funa ukuphila kwami kungikhokhele. Funa ukuphila kwami kungikhokhele. Nami ngifuna ukuphila kwami kungikhokhele. Funa ukuphila kwami kungikhokhele. Funa ukuphila kwami kungikhokhele. Funa ukuphila kwami kungikhokhele. Nami ngifuna ukuphila kwami kungikhokhele. Funa ukuphila kwami kungikhokhele.